bangani bami bemibalabala, ngiyanamukela. Ngase ngajabula ukuba nani. Ngiqeda ukuthola i-email, asambe siyoyifunda. Ake sifunde nansi i-email evela komunye wabangani bethu. Sawubona Rose. Igama lami nguMpumi. Ngineminyaka eyisikhombisa. Ngihlala eRandburg. Ngiyazikhohlwa izinsuku zokuzalwa zabangani bami ngoba angizazi izinyanga onyakeni. Ngicela ungifundise. Hawu Mpumi, namhlanje sizofunda ngezinyanga zonyaka. Uma udinga usizo ngamagama, ukubala, izimo noma imibala, ngingakusiza. Cela umuntu omdala akusize ngokungithumela i-email kuleli kheli. Ngingakujabulela ukuthola i-email yakho. Ungakhohlwa ukusubscribe kwimibala World khona ungeke uphuthelwe iziqephu zethu. Asifunde ngezinyanga zonyaka. uMasingana, uNhlolanja, uNdasa, uMbasa, uNhlaba, uNhlangulana, uNtulikazi, uNcwaba, uMandulo, uMfumfu, uLwezi, uZibandlela. Asiphindeni futhi. uMasingana, uNhlolanja, uNdasa, uMbasa, uNhlaba, uNhlangulana, uNtulikazi, uNcwaba, uMandulo, uMfumfu, uLwezi, uZibandlela. Nango-ke ucraft wethu wezinyanga zonyaka esizowenza. Ngizonitshengisa ukuthi siwenza kanjani. Uzodinga amaqwembe amabili emibala ehlukile, amaphepha amathathu emibala ehlukile, uphini oluhlukana kabili, isikere, irula, iglue, imarker, ipensela, iplate elikhulu kanye neplate elincane. Sizobeka iplate elikhulu oqwembeni oluphinki bese sidweba undingiliza. Sithathe iplate elincane silibeke kolunye uqwembe, sidwebe undingiliza futhi. Bese siyasika kanje. Sizophinda sisike nalo ndingiliza omkhulu kanjalo futhi. Thatha iphepha elimhlophe, ubeke iplate elincane phezu kwalo, udwebe undingiliza. Kuzoba itemplate yethu lena ezosisiza ukuthi sikale kahle. Uma sesisikile iphepha lethu letemplate, ngizoligoqa kabili kanje. Ngilivule futhi. Bese ngidweba imigqa la ngigoqe khona. Ngizodweba eminye imigqa futhi ukuze kuphume izingcezu zepizza eziyishumi nambili. Asithathe itemplate yethu
Sixhume le migqa kulo ndingiliza omkhulu ukuze senze izingcezu zepizza. Undingiliza omkhulu uzobukeka kanje. Thatha iglue uyibeke kanje ephepheni eliphuzi, udwebe ondingiliza abayi-12. Sizobasika bese bebukeka kanje. Ephepheni eliluhlaza, sika onqande abancane abayi-12. Kanje. Bazobukeka kanje bonke uma sebesikiwe. Sizobeka iplate elincane phezu kondingiliza opink, sidwebe omunye undingiliza. Kulo ndingiliza ongaphandle, sizonamathisela ondingiliza abancane abaphuzi. Nalaba abanye sizobanamathisela. Bese bebukeka kanje. Sizonamathisela onqande bethu kundingiliza ophakathi, lo ofana nezingcezu zepizza. Yenza kuzo zonke izingcezu. Bazobukeka kanje. Sengizobhala izinombolo kondingiliza abaphuzi. Konqande bami abaluhlaza, ngizobhala amagama ezinyanga zonyaka. Sizothatha itemplate futhi, bese sisika ucezu olulodwa lwepizza ukuze sidwebe ngawo undingiliza osawolintshi kanje. Njengoba sengiludwebile ucezu, ngizolisika. Sizothatha undingiliza osawolintshi, sibhale kuwona ukuthi izinyanga zonyaka bese siyahlobisa. Sizobe sesibeka undingiliza osawolintshi phezu kopink, sifake P. Siphendule bese siyawuhlukanisa uphini ngemuva. Uzobukeka kanje. Nansi-ke i-craft yethu isiphelele.
nangoku-craft wethu uma ngabe usuwenziwe. Asiculeni sonke. Do you know the months of the year? Let's learn the months of the year. Do you know the months of the year? Let's learn the months of the year. January, Uma, Singana, February, Untolanja, March, Undasa, April, Umbasa, May, Untlaba, June, Kambulana, July, Ntulikazi, August, Uncwaba, September, Umandulo, October, Umfumfu, November, Ulwezi, December, Zibandlela. Nazo-ke naze nacula kamnandi. Umculo wenza kube lula ukukhumbula izinto. Ngakho qhubekani nicule njalo njalo. Bangani bami abamibalabala, sesiqedile okwanamhlanje. Sizophinde sibonane futhi.